awubuza ukuthi ubani oshadayo kahle hle. Hlalani phansi. Mfundisi uZondo, ngiyacela mfundisi ukuthi uze phambili. Amen. Ngicela usibingelele mfundisi uZondo. Ushiye isonto mayeqeda nje manje kwenza le announcement bazophuthuma esontweni labo iyangena inkonzo ngo11. Ngingena ngo11 mfundisi. Amen. Bayangena ngo11. So bese mina ngisala nani. Manje kunento engathithi mfundisi uZondo awusibingelele. Awusibingelele. Ngiyambingela uBishop egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngiyabingelela leadership yonke yebandla egameni lika Jesu. Obaba nomama intombi insizwa Sunday school egameni lika Jesu. Mfundisi uZondo bazalwane ngiqhamuka ebandleni eLovu Christian Fellowship Center under the leadership of Dr. M.T. Sithole. Amen. Mfundisi uZondo usuke ngathi khona insizwa yakho hamba nayo. Angazi ukuthi Jesus angathi awuhambi wedwa. Angazi mfundisi uZondo ngathi kunensizwa ohamba nayo nje yakho ongumntana wakhe enkosini. Ngizwe ngathi umfundisi uZondo lensizwa ibona intokazi yami ingane yami la isontweni. Manje angazi ikhona lensizwa. Ikhona insizwa Bishop ivumile uNkulunkulu ukuthi ayilalise. Yalala ubuthongo. Yasikhisha ubamba. Imamenzi. Hayi ngicela hlalani phansi bazalwane. Ngicela mfundisi uZondo ungithathela lensizwa uhamba nayo. Awuyithathe nje ngoba ngiyiboni manje ngibathe ngiyaqalaza ngiyibona awungithathele yona. Sililizele shama khwele ngizujovito.
ngizocela kakhulu ngapha. Baba Zondo. Ukuthi angazi ukuthi yipi lengane yami. Lensizwa eyibonile umntanakho. Phakathi kwazo nje. Ngemvumo yakho. Yes, ngiyacetha akehle abuye nayo lengane. Le ayibonile ngicela nje angibuyele nayo ngoba angazi kunezingane eziningi zinhle zigcwele zila angazi ukuthi yona yipi phakathi kwazo lezi. Awami. Oh yeah. Bakhona abantu abakwazi ukulilisela, bakhona abantu abakwazi ukulilisela. Okay. Igama lensizwa bazalwane uMusa Makhaye egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Makhanya. Brother Musa Makhanya. Hallelujah. Uhlala uselovu. Amen. That is ubhuti brother Musa Makhaye. Uvele wabona ingane yami la ekhaya. Usimangele Tshebesha. Now ke ngizwe kuthiwa ngoba simemezela nje ngizwe kuthiwa ngomhla ka 17 June bahambile baye ekhaya kubo kandodakazi bayovela beyocela bathe sebephakathi ekuceleni ngezwe ngazi mfundisi noma basho lento engizwe ukuthi njalo yini kodwa kuthiwe sebesekuceleni base beya decide ukuthi no bacela ukuyishaya zonke inkomo. Oh, amen. Bathi ngcono bayishaye zonke ngasali ngisho nje. Bayishaya zonke inkomo abadlali nezingane. Tshela sethu ukuthi abadlali nezingane serious ngempela ba serious laba bantu. Base ke bethi ke cha bona bazohambisana na into mfundisi bazohambisana nento yakudala yethu thina ngalezi ayikhathi. Bathi bona after 6 months hayi bashada bona abadlali nezingane. Bathi bayashada ngicela uTshela sethu ukuthi after 6 months bayashada nje bathe beyishaya nje inkomo. Before sibathandazele nomfundisi uZondo ngaphambi kokuba sibathandazele nomfundisi uZondo ngoJanuary bayashada idate abakayisho kodwa uJanuary mangizwa ukuthi umshado wabo ngoJanuary 2024 nifike nalobona nenzani futhi ekhaya ngambesa noma
nakhokha nebizo angizwanga nakhokha nebizo akadlali abadlali nje icasukile lensizwa ijahile kade kwasilele ijahe ngempela ijahile cha kungena ngewindi indaba ezithi bafike bayishaya zonke baphinde bakhipha nezibizo same time hey ijahile lensizwa ijahile mfoka Makhanye hey ujahile udlala nezingane ujahile hey ujahile ukhona into engibone ngathi ufuna ukuyenza lana angazini mfundisi before sibathandazele ngiyabona ngathi khona ufuna ukuyenza before sibathandazele uphethe ring of engagement iring yesithembiso akakenze ngendlela ahlele ngayo ukuthi yipi le ndlela akusimnikeza ithuba nje azenzele yena ukuthi uhlele kanjani mhlawumbe bezoyenza kahle behlele lapha ezansi mawukuthi lento ufuna ukuyenza kahle le amele yehlelana ezansi ngiyanikhulula siyanikhulula nomfundisi uZondo lento afuna ukuyenza mhlawumbe idinga impelesi yokuthi amphathele imicrophone ngiyasola ngathi uyayidinga iplan enye cordless microphone nansi engathi kunesimo sempelesi ufuneka imphathele imicrophone ayenze kahle lento siyamkhulula thina sesimeceleni siyamkhulula esimeni somuntu omdala sayina Lord sayida nathi Jesu asimvule nakho-ke number 1 alibonga malenkosi inamandla ngiyabingelela ubuthathu baNkulunkulu bophathi kwethu egameni likaJesu Kristu amen ngiyabingelela ubishop endlini ukube bengise endibane nezipolitiki bengize all protocol observed angisho on account of time ngibingelela my bishop babu Zondo nomama Zondo hallelujah praise the Lord ngibonile imbali hallelujah praise the Lord mina ngosemakhaya ke bazalwane hallelujah praise the Lord hallelujah ngizalwe etholeni imbumbulu hallelujah praise the Lord ngizothembisa phambi kobuthathu baNkulunkulu naphathi kwamadoda kaNkulunkulu and all the women and men of God hallelujah nebandla lonke egameni lakhe Jesu hallelujah njengoyibishop selibekile ukuthi ngoJanuary hallelujah praise the Lord siyalibopha ifindo ngokusemthethweni hallelujah praise the Lord ngiphethe ke indandathu hallelujah praise the Lord hallelujah noma ngiqale ngisho amazwi praise the Lord then before hearing bese uyayifaka hallelujah you are welcome esimeni somuntu omdala hallelujah kuthiwa izinto zikaNkulunkulu ziyalindwa hallelujah thiwa God's timing is the perfect one hallelujah ngikubonile lokho hallelujah praise the Lord sengilale kakhulu hallelujah praise the Lord hallelujah hallelujah yebo hallelujah umfundisi wami uvamise ukuthi hallelujah praise the Lord uvamise ukuthi uThixo uyazamana nami ngikubonile lokho hallelujah praise the Lord hallelujah umuntu useyachonyelwe kakhulu enkonzweni hallelujah praise the Lord hallelujah amen umfundisi wami uyisichomaneke hallelujah praise the Lord hallelujah kodwa kube shothi bengigqugquzela hallelujah kwasho ukuthi angiyo le ndoda etatazelayo hallelujah ngiyabhekisisa kakhulu niyabona nje bazalwane uNkulunkulu ngizamile nami hallelujah praise the Lord ngicela indana too hallelujah praise the Lord oh amen hallelujah uma seyifaka phela nelilizele niye kumona hallelujah ukhona kodwa ngamambele imbali umkami kuze hallelujah praise the Lord amen hallelujah
Praise the Lord. Sesaqoka lama bhluku esimanje manje ngicela ningiqolele ngicela ukuqojama uyangivumela Ndlovukazi haleluya praise the Lord haleluya praise the Lord haleluya Amen. kusayi foundation nje yokuthembisa okuzoqinisekisa phambi kwebandla haleluya praise the Lord naphambi komthatha kaNkulunkulu ukuthi ngizomthatha njengoNdlovukazi yakaMakhanya haleluya Hallelujah. haleluya haleluya Praise God. Wow, that is so powerful. Nisamile kanjalo ngiyabona uMakhanya usejahile usethi ngicela bembambele imbali umngami. Ngiyabona ukuthi hayi ujahila kadlani nezingane. Nalo January ngathi ukude kabi ufise ngabe manje haleluya ziyakhala. Aw amen. Ngicela nisondele nje nobabili. Just ukuthi la kumhlophe khona to bow niguqe nje la ngamadolo niwabekela kumhlophe khona egameni lika Jesu. Praise God. Then bese niphamisa izandla zenu umfundisi uzobe seyakhuleka ngesikhathi ibandla lonke silima ngenyawo bese stretch izandla towards them. The devil is against imishado and usathana uhlasela kakhulu man abantu bese malungiselene nomshado. Uma sekushadiswa nje thina sinasikhathi sokudlala kuye ukuthi sekuzoshada bese kuba khona ethi uzomisa umshado umisa sesifaka amasudu sathunga manje thina kasinaso leso sikhathi sinasikhathi sokudlala sikutshela khona emshadweni sithi ngeke sifike siswenkele wena ukuthi uzomisa umshado wayeka umisa umshado beguqe kanje ngomethembiso wayeka belobola uzomisa ngosuku olukhulu lomshado sifuna ukudla mawuthi uyawumisa sithi amaphoyisa awabambe wena okumisayo uhambe ngoba siyasebenza la amen semsebenzini praise God astretch izandla then uNkulunkulu ukuthi akwazi ukusila lesethembisa abasenzayo up until kuyofika kwijeni yabo yonke kuyofika kuJanuary ukuthi sibahlanganise mfundisi uZonke ngiyacela ukhuleke Baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha Heavenly Father lichizo lakho ongenzeki kubantu kwena Nkosi kuyenzeka moyongcwele nabantwana bakho ijeni abayithathayo Heavenly Father siyathandaza moyongcwele isandla sakho somusa your grace Heavenly Father upon their life lichizo lakho kuhlanganiswa nguwe anginahlukaniswa umuntu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha Heavenly Father siyathandaza moyongcwele abantwana bakho ukuthi ubafihle egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha moyongcwele sihlulekisa lonke uhlobo lemoya wonke amaplan esitha siyamelana nawo sewa destroyer ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha siyathandaza moyongcwele ukuthi nale date babothandena losuku moyongcwele next year ngoJanuary uzobe impumelelo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha siyabonga moyongcwele ukuthi abantwana bakho uzohamba nabo babothandeka kuze kube uJanuary ka next year egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha sikunikeza udumo ngoJesu Kristu enkosi yethu amen. Shayela uNkulunkulu izandla enkulu. May God bless you niphawule kuthina sobabili. uNkulunkulu anisikelele kukho konke as you take this journey. uNkulunkulu abe nani anilondoloze futhi niyiphathe kahle apha until kube uJanuary. Egameni lika Jesu kunihlanganisa. Shayela uJesu izandla enkulu.